ngiyakholelwa ukuthi inhliziyo ingasesinceleni. So ke kufanele asondele eduze kwenhliziyo ngoba iyona eyamlanda. Sicela ke baba wenzeke ukhulume ngiyagomela ngithi okusenhlizweni yami alentokazi yakangubani ngeke kwafanizwa nalutho. Ngakho ke ngiyifaka le ring, ngiyazibophezela ngokusenhlizweni nami nangeqiniso lodwa neqiniso eliphelele ukuthi ebuhleni nasebini iyohleze nginayo. Futhi ke ngifisa ukuyibonga kakhulu ngokungibekezelela kuzo zonke inkinga enginodibana nazo empilweni, njengoba nje ngumuntu osebenza ngabantu, ngumculi. Ama-challenge ayaba khona, uthola ukuthi ngihamba naye sidibana nezinye intokazi mhlambe emoli azimhloniphi, ziyambihlela zithi uzoba strong, u-Ali phela umuntu wabantu. Kodwa understand umngamo ukuthi siphila ngawo umculo, kufanele ukuthi abahloniphi abantu abafana nama-fans. Ngakho-ke ngale ring ngiyaxolisa umngamo usethukile manje, khipha uvuvukele iring ayisafuna ukuhlehla kodwa izongena. Ngithi mngami ngale ring ngiyohlezi ngikuhlonipha mngami, uhlezi ngikuthanda. Ngiyabonga ngey'ngane ongiphezona sayikhulisa sobabili 24 years sindawonye. Silindele okuhle manje, abantwana bethu sebekhulile. uNkulunkulu-ke ungiphile amandla ukuthi namhlanje ngikubike ngokuphelele edlozini la ekhaya. Ngiyacabanga ukuthi lizosiphi usizo kanye noNkulunkulu. Ngakho konke lokhu kuhle mngami ongenzele khona, kube isifiso sami ukuthi kulolu suku lanamhlanje ngikufake nanti iwashi. Ngizokwenzela kube lula ke mngani ukuthi kungenzeki nelilodwa iphutha ukuthi isikhathi osibona ukuthi sesikushayile. Makwenzeka sekushaya, ngicela ubhekele mngani. Makwenzeka sekushaya isikhathi, uyobeke mngami usuthatha nazi inyawo yelula. Hayi, siphuthumise kaMgube. Ukwazi ukungena ngesikhathi ukuze singajabula. Laba bamanje bo TikTok abajwayele umshado lento. Sekukuningi kakhulu okwenzeka empilweni yami. Yo. Manje ndizela njengezulu.
angazi ukuthi ngithini, kodwa ngithi ngale ringi le uphawu lokukhombisa ukuthi nginothando olungakanani nawe, nanokuyibophezela ekuthenini kuzo zonke iy'nkinga nezimo obhekana nazo kulo mhlaba ngiyohlala ngaso sonke isikhathi ngiseduze kwakho. Sengibile-ke seduze kwakho isikhathi eside, kunzima ngoba abantu mhlawumbe bethi uma bebona ama-celebrity, abantu abadumile abavela la ema-TV nako-TikTok, bese becabanga ukuthi impilo yakho ilula. Inzima impilo yalabantu ngoba ngaso sonke isikhathi kumele bephilele ukuthi bajabulisa abantu, ebe yena kodwa engajabuli ngenxa yokuthi wena mawuhlangana naye uzokhuluma amagama ukuthi usumehlisa isithunzi. So ngale ringi ngithi Mgube, ngicela uqine ndoda, ngicela ube strong empilweni, uhlale wazi ukuthi ngikhona eduze kwakho, mina nawe sohlukaniswa ukufa. Ney'ngane zethu esesiy'khulisile sayikhulisa ngenhlonipho, sasihlonipha futhi. Ngiyabonga Mgube, kuye kuthi mhlawumbe uma uthetha isingane kube sengathi uthi mhlawumbe wena ubaba othethayo, kodwa ekuthetheni kwakho kuney'thelo ezinhle, ngoba ngiyakwazi ukuthi ngisho iy'ngane zakho ziyazi ukuthi awuthatha ubhuti, futhi ingane ziyazazi ukuthi kufanele iphile empilweni. Ngicela Mgube uqhubeke ulimise leli ekhaya noma sekunzima usele wedwa, kodwa ngokuba noma empilweni yakho intombi yakwaDladla bese uba nosisi bakho ababili. Ngithi uNkulunkulu abaqinisele abantu, futhi uNkulunkulu avale la okuvuleke khona ukuthi ugcine ususele wedwa, beme njalo beme nawe kuze kube induna naphakade. Ngiyabonga Mgube, ngiyabonga nangesipho sompezona, angazi ukuthi ngithini. Ngiyabonga Sothokoza. Ngiyakwazi vele lokho, ngathi ngifika la ekhaya intombi yakwaDladla yangitshela lokho ukuthi ikhehlala la ekhaya lathi alimfuna umfazi uhambe ebusuku. Angikaze-ke futhi ngaze ngahamba ebusuku. Ngizama ngawo wonke amandla ukuthi ngikuhloniphele umuzi. Ngiyacela-ke Mgube ukuthi ngaleli washi uyihloniphe nawe, zazi ukuthi njengamanje usukhulile, siphelile isikhathi sokudlala. Bawukuthi bakhona mhlawumbe obudlala nabo, hayi isikhathi siphelile, time is up.